abe ugesi phela lo wengane yami ngeke ungichokhe. Lutho baba, uzogitaza amahlombe. Oh, hey. Ehlisa umoya ngiyeza. Manje-ke awusho uzobhodozwa indoda. Hawu baba nje kuyaphola. Hayi shuthi ngizobona umhlolo. Nawe nje usisi baba ozobe kubhodoza. Hhayi angisho lutho. Awusho lutho kodwa ubukhononda. Yazi enze njani vele uyikhiphe leyo ngane. Awu ngeke ngiyenze leyo nto baba ngamane ngihlanye. Awu senze njani pho ngoba kuyimanje une-stress. Yazi khona kodwa ngoba silana sophela i-stress. Wena ucathi kumnandi njengoba umamkhize ngishiyile. Cha. Kuyimanje ngilambile. Awu. Nezitsha ay'geziwe. Ewu. Endlini akuphekiwe. Ha. Futhi akukliniwe. Akusanikelwa kodwa imali libe likhishiwe. Imawo. Yini usuduma inkostadi. Uqonda ukuthini baba? Angithi awufuni isibonisane. Hayi. Leso sibhamu ngane yami engathi ungasikhomba esiswini. Hawu khona kuzofa ingane yami. Hhayi angiqondile ukuthini. Yazi angiboni ukuthi i-stress ngizosiqeda ngathi ngizosieda. Hhayi kanti-ke uzosizakala ngoba ubuzoyihenga. Wena ubuzodala lokho nje baba. Hhayi bomthinte kahle ungamcindezeli mfana. Ngiyaxolisa baba mangamqinisi ngizomroba. Awuwe mfana wami baba. Hhayi qhubeka ngizokubhoya. Hawu baba ngicela urelax lento idinga i-focus. Umithe kanjani treasure ubuyazi focus. Awu kodwa baba Yini? sokhuluma endlini. Hhayi ntombazana. Yini? Ungangiyokunye mina. Uxolo baba umfundisi. Usa-right nje? Hlangane yami lapha ezansi nje. Okay la. Ya. Oh. Nakho. Hey. Ngicela ukuphinde wena futhi mangifo. Okay. Yini? Ngoba ngimithi. Hayi sengibonile ukuthi mina isilimi. Awu. Hawu yini? Wena isilima kanti noma imini. Sesiqedile baba sesomthinta inyawo. Hawu kodwa nkosi angisafuni ukuphuma kulo mnyango. Njengamanje nizogqoka amagawuni. Akagqoke nje mina lethe lami ijazi. Okay baba. Ndodana uyafa uginga idayi. Awuze ubaba. Okufika esontweni lami uzoba nice. Ngane yami ufuna ithiphi yamalini. Ingubo zengane zokugqoka uyazi zomalini. Awu hayi wena man iyagqoka ngisho esiswini. Hawu hayi baba hawu uyayithengela isesiswini. Habe isho wena ngane yami ukuthi ufuna malini. Wesisi mina treasure and imali ihlala la kimi. Never mind sisi so you guys are you sorted? Really nice. Inhliziyo isimhlophe. Hayi nami ngeke ngiqamba manga hayi ngiphathwe kahle. Ubhuti bengamthembi kodwa hayi ngibambe kahle. Kona impela kuphela amajaqa ngathi ngadla nokukhala kahle ngikhathele isigwaqayo. As i-relaxation island thina siyabonga manifuna ukuphinde nibuye nayi i-address ikhona. Okay. Alright. Nice. Wena babuthena sifike lana sleepy stress. Awu. Kodwa manje ngathi wenze izinto zibe west. Baba yini? Mina ngiyahamba ngizosala. Yini weba?